Yesu. Amayangona nje ukuphisana nawe. Siphisile Nkosi. Wasithembisa wathi masakhe. Kodwa uzakukha nathi. Wasithembisa moya wethu. Wathi uzoba nathi mihla yonke. I can feel your presence. Awuzile Nkosi. Wehlele nathi Nkosi. Ulalele nathi. Uyawava nathi ukuthandaza. Wehlile. Usibheke wasibona sifanelekile. Wasibheka wabona kumele izulu lehle. Lizokhiwa liyisamandla kule ndawo. Sibongile Baba wethu ngcwele. Sibongile siphephelo sethu. Sibongile amandla. Ulabashitha labayathelele sethu. Ilibaya thelele shitha labayatha labasi. Labaya. Mighty Jesus. Sibongile Baba wethu. Sibongile Baba wethu. Sibongile. Siyabonga umusa wakho siyabonga ukuthandwa kwakho siyabonga ukukhethwa kwakho egameni likaJesu thembekile kithi egameni likaJesu thembekile moya wena mawuthi uzokwenza